likhona unesimanga ebukhoneni bakhe unenjabulo igama lakhe lisiphephelo ithi lapha ehleli khona unesimanga ebukhoneni bakhe unenjabulo igama lakhe lisiphephelo iyamazi lapha ehleli khona unesimanga ebukhoneni unenjabulo igama lakhe amafunga ngajiki siyabonga ngenguye wena okhona nowayekhona nosazoba khona sibonga icebo lakho nakule ntambama namhlanje elisibeke kule ndawo thwala lensindiso yethu kubeka Nkosi uqalile empilweni yethu egameni nasegazini likaJesu omgcobileyo manje kuze kube phakade amen and amen. Siyabonga abathandekayo singahlala phansi asithathe ithuba sibingelele kakhulu ubuholi bonke ne-leadership yalapha ekhaya icebo lakhe lingevinjwe siyambonga kakhulu uNkulunkulu nathi ukuthi asenzele umusa yokuthi ecebeni elingavinjwa sibe ingxenye yokuzosho njalo ntambama namhlanje sibonga nathi ukuthi size sifinyelele sibe phakathi kwenu kule nkonzo enamandla kangaka kulezi insuku esibuzona kodwa kube khona indlela necebo lokuphepha egameni likaJesu amen. Sibingelele kakhulu uDokotela uBishop uMdletshe uNgomane mfowethu enkosini siyabonga kakhulu. Sibingelela abefundisi bonke abakhona egameni likaJesu abashayi bokhehle gumbe abaculayo abasikhonzayo ngokuhlabelela siyanibingelela abathandekayo nabasithwebulayo sibingelele ke nabasibukela emakhaya kwi-social media sithi ntambama namhlanje ukuthula kweNkosi uJesu kube nabo bonke abakholwayo amen. Sibonga kakhulu bathandekayo siyabonga Bishop amazwi osuwakhulumile egameni kaJesu. Ngifisa nje bathandekayo ukuba sithole izwi lenkosi encwadini kaSamueli wesibili chapter number 5 sifunde uverse number 17 sigcine kuverse number 21 ilama verse nje esizowafunda la khona izwi lenkosi lithi uverse number 17 verse number 17 lithi lapho amaFilisti esezwile ukuthi bamgcobile uDavide ukuba abe yinkosi kwaIsrayeli onke amaFilisti enyuka
ukumfuna uDavide. uDavide wakuzwa wehlela enqabeni. Amafilisti esefikile ahlakazeka esigodini samaRefa. uDavide wabuza uJehova wathi, ngiyakwenyuka ngihlasele amafilisti na? Uyakuwanikela esandleni sami na? uJehova wathi kuDavide, yenyuka ngokuba ngiyakuwanikela impela amafilisti esandleni sakho. uDavide wafika eBhali Parisim. uDavide wawachitha khona wathi, uJehova ufohlile ezitheni zami phambi kwami njengokufohla kwamanzi. Ngalokho waqamba igama laleyo ndawo ngokuthi iBhali Perasim. Izwi lakho Nkosi khuluma ngalo nasebusuku. Amen. Sanibonani bazalwane. Sanibonani bazalwane. Ukuba ke besizoyinikeza isihlokwana nje le ndaba senzele ukuthi ungayikhohlwa nangelinye ilanga besizothi any new level in life has got new devil. Noma iyiphi level uNkulunkulu akufaka kuyo iyohlala inosathane wakhona omusha. Sanibonani. La sifunda khona mawufunda ku verse number 1 walencwadi lithi iBhayibheli izizwe zonke zakwaIsrayeli zeza kuDavide mayifika kuyena zathi, Davide, thina singamathambo akho siyinyama yakho. Awu amen. Ngakho ke Davide ngesikhathi sokubusa kukaSawuli uNkulunkulu wakhuluma yokuthi nguwe ozobusa phezu kwaIsrayeli ngoba nguwe owasikhipha waphinde wasifaka. So mangifunda ke la mavesi nje angenhle ngithe singasangeni kubona siphuthume kulawa lithi iBhayibheli babe sebemgcoba uDavide ukuba abe inkosi yabo phezu kukaIsrayeli. Sanibonani bazalwane. So ke mabemgcoba ke uDavide ukuthi abe inkosi yabo, lento abayenzayo yakhulunywa kuDavide kusekhona obusayo. Ngamanye amagama sibona icebo likaJehova ngoDavide lifezeka after some years. Lento maybe yakhulunywa kuDavide naye engayi-understand ngoba lithi iBhayibheli yakhulunywa uSauli eseyinkosi uDavide engelutho. Angazi uba besokhuluma lokho nje kancane ukuthi izinto ezakhulunywa kuwe ungasibukeli phansi ngoba noma ngadlula kuziphi izimpi noma ungabhekana nani kodwa iqiniso lithi ziyofezeka ngesikhathi esifaneleyo ngoba icebo likaJehova ngomuntu akekho ongalivimba. Sanibonani bazalwane. Ngathi ungabuka umakhelwane uthi ungowecebo wena sha. Noma udlule impini kodwa ungowecebo wena. Noma ubhekene nani ungowecebo wena. Noma siyakushaya ungowecebo wena. Noma imali ayikho kodwa ungowecebo wena. Noma indlu yokuhlala unayo kodwa ungowecebo wena. Noma umsebenzi awukho kodwa ungowecebo. Namavesi angenhla athi lento esibona yenziwa ku17 into yakhulunywa uDavide engelutho yakhulunywa phezu kwakhe. Kukhona izinto ezikhulunywe kuwe but imistake yakho wabuka izimo kuzo wathi lokho hayi kimi. Kungenzeka umprofeti ukhuluma into angayi-understand ngoba mina i-background yami ayisho lento. Somebody shout and amen. Sengathi Bishop bamfika noDavide usekhohliwe ukuthi kwathiwani kuye. Oh my
God. Bathi lento esize nayo kuwe yakhulunywa. Inkosi yethu kusewusona. Kwathi angimemezela. Ngithi uhlupheka nje. Khona abantu abafudumeza isihlalo sakho. Kwathi angithi ubhekene nezimpi nje. Kukhona abantu abahleli la ufana ngabe uhlezi khona. Wena usufuna ukugive up. Kodwa ungagive up. Rise up. Mashata kapoto robo sandala baba. Nakulezi insuku sika 2021 ngizomemezela ukuthi icebo lika Jehova ngawe lizofezeka. Abantu bayavuma noma bayaphika lizofezeka. Bayavala noma bayavula lizofezeka. Bayavuma noma bayaphika. Somebody shout lizofezeka. Ngoba ngeke livishe. Hallelujah. Ithi iBhayibheli babe sebembeka esihlalweni. Basandala basho. Babe sebembeka esihlalweni. Wahlala uDavid. Ngicela ubambele into ezintathu engizodlula kuzona. Mayisahlele esihlalweni. La sifunde khona lithi amaFilisti. Ezwa. Immediate nje ehlala esihlalweni. Izitha zika-Israyeli zasezishwa yokuthi uDavid useyinkosi. Ngathi ngamemezela ngithi nezitha zakho inkosi isikubeke endaweni yakho zizozwa. Ungakhulekela ukuthi zife kodwa khulekela ukuba iphile up until the right time. Uthwazezwa ukuthi uDavid useyinkosi phezu kwaIsrayeli. Zezwa. Oh my God. Zenze njani? Khuluma nami zenze njani? Ukuthi uDavid useyinjani? Manini ke bafiki, mani bafiki. Besizoyikhuluma kahle le. Sithi David lo oyinkosi. Uma besingakutshela ngebackground yakhe. Ayimvumeli ukuthi leli verse lika 17 esilikhulumayo. Ngoba indlela azaleke ngayo emndenini wakhe. Indlela akhuliswe ngayo emndenini wakhe. Ayimvumeli ukuthi abe inkosi. But yini emvumela ukuthi abe inkosi? Ukuthi ezintweni zonke adlule kuzona uhambe noNkulunkulu. Bathi bamfake ehlanele ingonyama kwasho ukuthi akahambi yedwa uhamba noSomandla. Ngoba kuyakhawunta ukuthi uhamba nobani. Ma uhamba neKakaramba, uhamba noMabhoza, uhamba noNkulunkulu ongaguquki unginguye, izolo nguye, namhlanje nguye naphakade. Udlula labantu bethi ngeke, udlule khona, uphume labantu bethi ngeke, waphuma khona. Wakhula kanzima. David wakhula kanzima. Yabona mangathi wena uthi udlule intweni enzima awudluli kwezika David. Ukhula kanzima uDavid. Impilo yakhe yabheda. Bamfisela ukufa emndenini wakhe. Bamlusise ingonyameni, bamlusise emabheleni. Belindele umnyalezo ukuthi njengoba kuthiwa akayolusa kulamadlelo kuzozwakala kuthiwa akasekho. Kwasho ukuthi uhamba nocebo lakhe. Ngeke livishwe. Noma esephakathi kweingonyama icebo liyamfihla ngoba kunabantu abamlindile yokuthi abe inkosi yabo. Ngingasho yini ngithi ungazilimazi. Kunabantu abakulindile yokuba ubahole endleleni yabo yokholwa. Ake nithi amen. Manje ke ngitheke mangizokhuluma bengizokhuluma ngama levels. Ilevel yokuqala Bishop uDavid agcotshwe kuyona. Ilevel agcotshwa kuyona egcotshwa uSamuel. Ilevel agcotshwa kuyona egcotshwa uSamuel. Mayefika uSamuel ezomgcoba kulethwa onke
ilevel lakhona kuphakama uphondo phezulu kaSamuel lumgcoba ngamafutha. Leyo level ye-anointing yakhe yamenzela izitha zokuqala kwaba ngabafowabo. Ukuba bengizokhuluma leyo bengizothi izitha zethu zempumelelo abafowethu. Bengizothi nakuba singabe sikude sivinjwe ngabafowethu. Ngoba noJosefa before afinyelele ecebeni kwavuka abafowabo bamphendukela. Ake lithi amen bathandekazi. So ilevel yokuqala ye-anointing kaDavide ilesifunda ngayo kuSamuel lokuqala chapter 16 la khona egcotshwa abanye sebedlulisiwe. Lithi iBhayibheli ngenkathi egcotshwa uSamuel izitha zakhe zokuqala kwaba ngabafowabo kwavuka umona enkosini. It was the first level of the anointing. Ngoba any level uNkulunkulu akunyusela kuyo inezitha zakho. Ngamanye amazwi ngenkathi abantu beselebrate ukuphakama kwakho, ungaselebrate, ungangeni kwi-celebration mode kanye nabo. Wena shona emadolweni umfuna uNkulunkulu welevel akufaka kuyo. Ilevel yesibili mayiswa kwilevel yefamily, wangena kwilevel lakhona kuthiwa kayobusa isizwe sakwaJuda. Mayebusa isizwe sakaJuda lithi iBhayibheli kwanyuka ilevel, yasuka ilevel kwilevel yefamily yaya kwilevel yama nations. Kwavuka izizwe ezinye zafuna ukumelana naye. Le level esikhuluma ngayo is the third level of anointing. kaDavide makufika abantu bezothi wena uyazi ukuthi siyinyama yakho namathambo akho, sesicela usibuse. Wayeseyabekwa ukuthi abe inkosi. Lalelani bafowethu, nansi inkinga yami engibe nayo mangifunda leli verse bishop, ile ethi umlando wamaFilisti noIsrayeli uyaziwa. And uDavide ngesikhathi inkinga yakhe kusewuSaul, uma ebalekela uSaul, ubebaleka ayocasha phakathi kwamaFilisti. Ngamanye amagama amaFilisti uma esekwilevel ephansi bengenandaba naye, kodwa makuphakama ilevel wajikelwa abantu akade bemfihla. Lapha kumaFilisti kunomngani wakhe, ubest friend wakhe ebecasha kuwo ogama lakhe uAkhishi. Uma izinto zimbhedela ezweni lakubo, angazi noma ayesekhona namaphones noma WhatsApp basebekhona yini, kodwa bethe hey Akhishi kuyabhedela ngikhona bafethu ngiqashiseni, but don't worry. Kodwa uma enyuselwa kwilevel yokuphatha izizwe zakwa-Israyeli, kwajika abantu akade bemqashisa, kwajika abantu abangabangani bakhe. Ngizothi your next level kuzojika abantu okade wazi ukuthi uphephela kubo, ngoba yi-next level. Lithi bathi ukuzwa bamfuna behla amaFilisti kuthiwa behla ukuba bayibulale lento yakhe isencane. Behliwa afuna ukuyibulala into yakhe ise-infect. Wathiwa uDavide siyamazi, uma engaphatha lapha uzoba more dangerous to us, ngoba wazi izinto zethu zala. Wehla Akhishi, wehla wonke amaFilisti, kuthiwa ehla yomfuna uDavide. Ithi uDavide wabalekela enqabeni. Bamba mayibalekela enqabeni, into yokuqala yenzayo lithi wayobuza kuJehova. Kwathi ngithi i-experience yakhe ehlane neingonyama, i-experience yakhe ehlane namabhele, i-experience yakhe noGoliath akahambanga ngayo. Wathi le impi yenye level, akuyona yamabhubesi lesi, akuyona yamabhele lesi,
Akuyona kaGoliath leso. You have got to come to the level where you understand your battles. Yokuthi izimpi zakho zifunani le ayisafuni itshe likaGoliath. Le ayisafuni izandla izohlephula. Le isifuna uJehova ngoba nalokhu kuyicebo likaSomandla. Lithi waya kuNkulunkulu wayobuza. Abantwana sekhaya. Zingaki izinto okuyibuza enkosini mawuzozenza. Ezinye zezimpi zikwehlulile ngoba wenza ungabuzanga. Tshela makhelwane kuyabuzwa enkosini. Tshela makhelwane kuyabuzwa enkosini. Ungene emshadweni ngoba ubona isilahla kanti awubuzanga enkosini yokuthi lesi silahla sizokulahla endleleni. Awusanibonani ungene entweni kanti awubuzanga ngoba mawubuzile kuye kukhona izinto ezihle emehlweni ethu othi uyibona uyithanda ithi inkosi hayi le. Yabona lapho bengizomtshela inkosi ingifundise kabuhlungu bishop yokuthi ungajabuliswa nanoma yiphi invitation ngoba enye isuke izokungcwaba. Akunamsebenzi ukuthi kuthatha isikhathi esingakanani iphekwa for wena. Uyazi ubhuti uthe ngitshela ngathi ake uyazi ukuthi ngidlula ngathi angichazele kahle kwenzakalani ngoba khona into engangena kuyona ngimsulwa kuyo kodwa ngoba ngibuzanga bangitshela nje ukuthi is a TV opportunity. Athi hawu ku TV ngiyakhona kanti itrap kaSathana ngibuzanga. Khona izinto ongafanele ungene kuzona ungayibuzanga inkosi. Khona izinto ongafanele ungene kuzona ngama emotions kodwa ofanele ukuthi make up your mind. Sanibonani icebo lenkosi ngeke livishwe. Bambake lithi uma yehla eyesigodini inkosi nanka amaFilisti agcwele la afuna ukuqeda ngalento oyibeke ki ngiye yini athi uJehova uthi umuzi wakhe ngiye yini. Number 1 mangiya uzowanikela yini ezandleni zami. Bamba sesiyakhona wathi uNkulunkulu yana zowanikela. Ithi uDavide mayibuye enkosini wayisehlela esigodini ogama laso iBaal-Perasim. Wathi uma yehlela kulesi sigodi wabhekana namaFilisti walwa nawo. Lithi wawaqeda wawaqoba esigodini saseBaal-Perasim. Ake lithi amen bathandekazi. Lithi uthi uJehova ufohlile. Ngamanye amagama bengenamandla la kodwa uJehova ufohlile. Imfundo yami ngeke ingisize la kodwa uJehova ufohlile. Igama lami ngeke lingisize la kodwa uJehova ufohlile. He is the Lord of the breakthroughs. Uyangenelela. Ake lithi amen bathandekazi. Umlando wamaFilisti noIsrael uthi ngesikhathi sabahluleli amaFilisti akaze ahlulo uIsrael. Ngicela nami sengasekugcineni ngesikhathi sabehluleli amaFilisti ebezazi ukuthi makuthiwa yimpi nathi noIsrael siyanqoba. Ngesikhathi sempilo kaSamuel umprofeti amaFilisti akazahlulwe uIsrael. Ngesikhathi sikaSawuli amaFilisti akazahlulwe uIsrael. Uma eza this time ngesikhathi sikaDavide eza ethi siya esikweni sethu semihla ngemihla kanti akazi ukuthi esigodini saseBaal-Perasim
is a place of turning points. It's a place of turning points. Kunezipho abazalwane esingena kuzona kanti zizojika izimo ezaziwayo ngawe wemafilisti nasehlula ngesikhathi sabehluleli nasehlula ngesikhathi sikaSamuel nasehlula ngesikhathi sikaSawuli, but not now. It's the David's time. Ngizomemezela yokuthi webo David bamanje angeke nahluleka. Ngiyavuma behluleka baba bakho, ngiyavuma behluleka bahambe phambili, kodwa hayi wena unogcobo luka David. Bayabazi ukuthi bazohlula. Amemezela ngilento kuJune. Nayisho lento kuJune. Yithi khona izinto ezinehlulile emndenini. Ilineage yakini ithi umkhulu mayifika la wehlulela, itho baba mabefika la behlulela. Kodwa ngifuna abantu ebusuku namhlanje ebathi lesikoti engisona namhlanje is a turning point. Esokujika kwezinto. Oh mahanda la baba shaka. Abanye bahleze emakhaya babuka ama-TV wenu la isikoti sokujika kwezinto, ziyajika izinto, ziyajika izinto. Wena uyibona usempini ziyajika izinto, wena uyibona uyahlaseleka ziyajika izinto, wena uyibona uyakhala ziyajika izinto, wena uyibona uyaswela ziyajika izinto, wena uyibona uqasheki ziyajika izinto, wena uyibona uyahletshwa ziyajika izinto. Kwenzekile kwabaphambili kodwa hayi kimi. Ngingamthola yini umuntu athi sekwenzekile kwabanye kodwa kuyama la Baal Perasima isikoti sokujika. Basheshe bahleka kanti inkosi sikuzwile. Wena ucabanga ukuthi uzentweni enomali kanti ziyajika izinto. It's a turning point in your finances. It's your turning point in your employment status. It's your turning point. Ey'ntweni bezikhalisa is a turning point. Kulokho ungakachivanga is the turning point. Somebody shout, it's a turning point. Wawanqoba amaFilisti. Simene ngeenyawo sithandise. You are worthy to be praised. Oh, you are worthy to be praised. Oh, you. Because uJehova umafohla uzofohlela impilo yakho. Yabo ungakwazi ukungena uzongena uyafohla igama lakhe. In a spiritual realm, kwanika moya. Mawuyibona usesigodini sempi ungabe usakhala
kwaleka moya ngathi bengathola nje umuntu othi nakweyami ngiyezwa basheshe bahlaka kanti inkosi izwile uyafohla umafohla la bekuvalwe khona siyangena uyafohla umafohla la bekuthiwa ngeke silunge khona sizolunga uyafohla umafohla sha la bekuthiwa kuney'ngidi khona kuthiwa soze sife sishe ngeke kwenzeke. Oh, you are worthy to be praised. Tonight as I pray ukuthi uSimakade akafohle esimeni sakho ukuthi amazulu awangenelele esimeni sakho ukuthi uThixo akangenelele enkingeni yakho wayiqamba igama uDavid wathi le ndawo iyokwaziwa nasemlandweni yokuthi uJehova wafohla la cebo lakhe lingevinjwe. May the Lord of the breakthroughs ahambe nani. May the Lord of the breakthroughs avule la bekuvalwe khona. May the Lord of the breakthroughs avule iminyango obethiwa ngeke lingene kuyo. May the Lord of the breakthroughs, may the Lord lift you up. Bahlulekile abanye kodwa ngeke nehluleke. Close your eyes and lift up your hands. Close your eyes and lift up your hands. Ukhona ofohlayo. Siyabonga baba. Siyabonga amafunga angajiki. Siyabonga ngenguye. Siyabonga wena lakhe iceba livinjwa. Alivinjwa izitha. Alivinjwa abangasifuni. Alivinjwa ngabathakathi. Alivinjwa nabamelene nathi. Alivinjwa nanesikhathi. Alivinjwe lakhe iceba. Siyathandaza namhlanje ebusuku bonke Nkosi abangaphansi kwalolu phahla nabasibukelayo emakhaya lelizwa lingene lipenetrate lifohlela izimo zabo lifohlela abengeke bangene khona. Ngiyathandaza Thixo wethu uma ngiyinceku yakhe yagcotshwa nguwe Baba ngikhuluma ukuphila nokunqoba empilweni yabantwana bakho abakwazi ukwenyuka kule ndawo babuyele emuva benjengoba benjalo. Fohla mafohla genelela Thixo. Siyakhulekela Nkosi noba bekile ukuba basihola kuyicebo lakho lingevinjwa ubuhlakani bukaSolomoni. uNkulunkulu bapha amandla othi abakwethembayo bakhuphuka ngamaphiko njengey'nkosi bengenaqhathala. Akube njalo empilweni yethu in Jesus mighty name. Ibandla lithi amen. Simshayile izandla ezinkulu uNkulunkulu.